kune-example of ukuthi you cannot be a father of a child or umfana ungene wena ngo-3 AM udakiwe and then umama womntwana lo wakutshela ukuthi no Very true. wakho ungene ngo-10 naye ma wena sowamkhuza the following morning there is a question azokubuza ukuthi wena bowukuphi, you understand? So whatever you do naye umfana wakho will do the very same thing, and then as a mother whatever you do your daughter will do the very same thing, even if sakagroti when she is a wife to someone, she will do what she saw her mother doing when she was growing up, because that's her playing field, that's her playground, that's what she has in her toolbox. She cannot have izinto azibona ku-TV, it won't work. That's a bigger issue we need to tackle. Kuyazwakala gazi lami ushayile lapho bafethu bengicela ukubeka umunye u2 cent nje ongifikelayo engqondweni yami sisasekulo lolu daba. Uyazi ingane zakwethu, I think it's important ukuthi i-role yamakhosi omdabu ibonakale kwi-society. Uyabona lento leyo yokugcizelela ukuthi kwi-black society sibe nama household nama parents awu2, leyo nto kumele mhlawumbe njengathi njengoba siyisizwe samaZulu kumele ngabe inkosi yethu iyawa instilla lawo ma principles kwi nation yawo. La mantombazane lawa ahamba into zomhlanga lezi zama virgin bekumele kube nento efana nama scholarship noma ama bursaries ayicatch kulezi ingane ikhulayo ukuthi yazini if ngiyiphathe kahle ngaze ngaqeda umatric ngaphasa kahle ngingathola ibursary ezongihambisa ngiyofunda whatever ngifuna ukuyifunda. If ngiqede varsity ngisase virgin ibursary yami ngizohamba ngiyosebenza like ngibakhokhele back ngeservice yami, but if ngiqede sebengigqekezile abafana kuzomela ngikhokhe mase ngisebenza ngikhokhe back le mali yade bengikhokhela yona kuma studies. And nabafana as well kube nento ezifana nalezo ezibaqhelisa ebugebengini, you understand, but eziba yicatch straight from the royal family, you understand. Leyo nto ibiyo builder i-nation yabantu abama academics, yabantu futhi abantu aba self reliant, you understand, yabantu abangeke bethi mabephuma ezikoleni beyela ukuyo idolize izinto abayibona kothisha lapha, because bebezokwazi ukuthi mangiyiphathe kahle ngizoyithola lezi zinto ngesikhathi sami. Yeah, understand leyo indlela mina engicabanga ngayo leyo ukuthi namakhosi kumele siubone umsebenzi wawo, kungagcina ukuthi sithi inkosi kodwa singaboni isandla esifakayo kwilo kwi-society. Kuthiwa ama 370 anikwa amatshitshi. Hayibo kanjani manje? Hayi. Yini rabule ngingazoganga. Hey yazi ngangengidida nje manje kanjani? Yeah, but iqiniso guys ilo lelo I do feel ukuthi kuzo zonke izizwe ezikhona la within South Africa kuwo wonke ama tribes akhona ubukhosi bakhona buthola imali eziningi every year, you understand. It's only fair ukuthi ba give back to ama nation abawalidayo sibali, and ngaleyo ndlela asike nje sibe neqiniso ngane zakwethu. Take a look angazi noma iningi lenu ngenafika inevenda kunendawo abathi ivenda eLimpopo lapha evenda wena indawo yangakini oyithembile ukuthi isabapho kuyilo lelishupisayo ngakini lapha evenda bayibiza ngevillage, indawo edlula leyo ndawo yangakini. I understand leyo isizwe samavenda ngathi sasheshe sayicalculator lento ngoba mawuthi uyabuka isizwe samavenda guys asiyeka ama pass rate o matric, sibuka ama pass rate ama academics abuye ema tertiary. Ivenda iyalida ngane zakwethu, ivenda ngokumuva nje as a black person, ivenda iyasehlula sonke and kumele sibukele kuyo ivenda. And lezi inkinga lezi sibhekane nazo la
zothisha abalala iy'ngane zesikole angisho ukuthi azikho ey'ndaweni ey'fana naseVenda kodwa mazikhona isibalo sakhona asifani nala thina esiphuma khona cause uma ubheka kule sizwe samaVenda ubukhosi bakhona bunesandla Mkhwanazi uyasiphazamisa mfowethu Ake? Khwanazi Yebo, bhuti. uyasiphazamisa ndoda Ngiyaxolisa mfethu, uyasiphazamisa, ngiyaxolisa. Phephisani bafowethu, phephisani. Sure. Khona simyuda. Yabona. So ngani zakwethu asike sikhulumeni iqiniso. Ubukhosi bonke obukhona bumele bungenelele endleleni zokuphila kwama society akhona. Ya understand. Njengoba sinama broken families kanje ama structure ama families esinawo kwama broken structures. Ubukhosi bethu umsebenzi wawo ukuthi uinstille ama rules ukuthi isizwe sami abantu bakhona kumele baphile kanje. And nathi siyabazali siyingane kumele manje siqale sikwazi ukukhonsuma iqiniso. Singezwe abantu abakhuluma iqiniso sengazathi abantu abakhuluma inhlamba. Ngicela ukunikeza abanye ithuba abakhuluma ubani ufuna ukukhuluma. Ya ngiyakuzwa wena bhuti wami ne. And marikala uma ungayikhumbula kahle bekuba khona izinto not ezinjalo ukuthi bebathola umvuzo o ngendlela oyibeka ngayo. Dala bekuba khona indlela yokuthi thola ukuthi mina ngihambe ngilale nomntwana wabo bani umakhelwane bese akakhulelwa lo mntwana loyo. Bekuba khona indlela zokuthi babonisa abanye abantu lento yenzakile wrong njengokuthi umntwana ontombazana bazomxosha kubo kwamanye amafamily uthi nawo umfana bazokuxosha kimi futhi kuze nalabo abasemuva babone ukuthi lento yenzwe laba ngathi ayikho right like besiba khona like correctional ways zokushow ukuthi lento levela siyifuni kufanele baqale bashade bathathane nani mara manje because of le dysfunction yenzakele ugcina sothola sokuyi situation of ukuthi mina umntanami umfana ma angakhulelisa somewhere malo wentombazana beyamxosha kubo nami ngiyamxosha lo wentombazana ugcina manje angasana ndawo la yakhona. That's one way. The other way yokuthi umntana makakhulelise owentombazana somewhere umama walo wentombazana akenzi nix nami angisukumeli indaba le ukuthi ngihambe ngosho ukuthi no khona into eyenzakile fanele ilungise sivele sithule sonke uyabo. Icala lapho nje inkingi ukuthi nawo labo bashoyo labo basebukhosini ukuthi bangangenelela kuzoba nzima because bazogcina sebayithola belwa nabazali balabo bantwana ukuthi ningena kanjani into engasiyena yabo because I know mina quite a few people engibaziyo ukuthi khona ugelo ukuthi wakhulelwa nje umama wakhe ngeke azingene nje uyokutshela ukuthi umntana wami ngowami ngizozikhulisela lo mntwana and angifuni nokumbona ubaba lo mntwana so A1 nje uzoyilwisa. And then besokuhlangana nobaba womntwana womfana naye othi yena lo mntombazana wayezalana ndangimfuni. You see ukuthi sokune crack in between isasuka nje uyabo. Ngiyakuzwa kazi lami. Uthini umuntu? Sanibonani. Sanibona man. Ninjani? Sikhona njani? Yaphila uphumzilo akaphuma lesikhawini Richards Bay okhulumayo. Benzoqale ngiphakamise iphuzu lokuthi bengicela ukuthi siushare live awuve ubaleke kakhulu si-like si-share so that isoba nama-views abo ngaphezulu because mangibuka the time ingena mina abengapheyiwa lawa but asehlile and I know isizathu salokho ngoba kukhulunywa amaqiniso. Okay, ipoint lesibili kuzoba ukuthi kuyo yonke lento eyenzeka la emhlabeni njengoba yenzeka nje ngiblame abazali. Why ngiblame abazali na? Izinto eziningi uma uthi uyabheka uyalandelela thina ama-80s ma-90s ma-70s indlela esikhule ngayo abazali bebenza ngayo yonke indlela ukuthi akakuncengi
ubekutshela iqiniso umzali akuhlalise phansi kube kuwena ukuthi uyakuthatha noma awuthathi. And lokho okuningi kwakhona sesikubonile imiphumela yakho ukuthi ngempela ukube sabalalela abazali ngaba sikho la sikhona. So into enza ukuthi ngithi ngiyabablame abazali bamanje and thina esikhuliswe ngalendlela ave sesiweak ngalendlela ukuthi umntwana uphuma endlini ekhona umzali. Okay, abanye basuke bengekho abazali but if bengathiwa siyabambisana sonke ngabe yonke lento eyenzakalayo ayikho. Even umntwana ngimkhulisa mina kowami uma ngabe ezokwenza into wrong phambi kwamakhelwane thola ukuthi umakhelwana uzongayingeni ngoba vele uyazi ukuthi mina ngithintwa. Mina nje ekhaya ezakithi ingane or ngithi ezami nezosisi bami zazi kahle nathi sikhule sijola kodwa azikaze zisibone sigijima nabafana egcekeni or phambi kwasekhaya or around. Kangangokuthi ingane eziningi zakwamakhelwane mina ngasekhaya esikhawini bezingazi kahle manje ngayibona nje hamba nomfana even if ngathi umngane wayo ngifusekisa same time ngitshela kahle ngithi la akekho ingane ayikho ingane intombazane izogijana nabafana noma ngabe umngane wakho ugcinana nesikoleni uma usungasekhaya awuhloniphi khona umuzi wakini kuphela but uhlonipha igama labazali bakho uhlonipha umuzi wakini. So ngiyabablame kakhulu abazali ngoba izinto ezenzakalayo ingane yakhe umakhelwana wakho izoma nabafana egate lakini or lasemzini wakho uthi uyamtshela umakhelwana athi hayi ubengekho phela ngapha ekhakubo uright khona lapho. Uthini ngesithunzi somuzi wakithi? Uthini ngesithunzi sasegcekeni lakithi ukuthi kuzogcogcoma abafana? So enye into ukhona la okhulume ngendaba yokuthi obaba ngeke akubalekanga kakhulu ukuthi wara no. If kungathiwa obaba bayangenelela empilweni zamadodakazi kungawenza kakhulu umehluko ngoba ibona futhi obaba abangayitshela iqiniso like 100% ngoba uzobe ekhuluma ngento ayaziyo njengomfana njengendoda njengomuntu osilisa enganeni yakhe yentombazana ukuthi abafana bazokwenza u1 no2 no3 ngoba uzobe ekhuluma ngento ayaziyo yena kungawenza kakhulu umehluko. Lokho ngiphatha kabi uma ngibona abanye bobaba laba fethu abakhuluma ngalendlela ukuthi bona bengamadoda ngeke no guys, iqiniso must be told. Iqiniso kube iqiniso singalokhu simbencenza no akungambencezwa. Yebo umama engayidlala indima but uma ngabe ingane sifike esigabeni lami esikwazi ukuphendula khona isilalela abangani instead of ukuthi ilalela unina iyamdinga nobaba ozoyitshela exactly lento yena naye ayiphilayo or ayiphilile cause bakhona abanye abenza lento kodwa emadodakazi nabo angabulala umuntu. So ingiphatha kabi kakhulu lento le. Ingiphatha kabi kakhulu ngoba bona laba abantu besilisa lapha yibo ngoba okubuhlungu Okay, kahle kahle ngiqale ngangena ngabingelela ngizocela ukubingelela uyaya naye ngoba ngene kamuva. Mfowami angazi ngiswela amagama okukubonga. Cishe last week
konke okuyiqinisa kuhlala obala. Konke okuyiqinisa kuhlala obala. Ngiyajabula nangabe sengibona amanye amadoda evula ifuba. Kusho ukuthi ufike wayikhahlela lento ebivalile lapha efubeni zamadoda. Asibonga Petros mfethu, asibonga. Nangathi ngithinta kancane la. Uzokudumisa amagama engingawazi izwi. Yona sihle. Awuqondise ngelimi lakho. Angithi yabona ubiza igama leli nawe abantu abangalazi. Okay, asibe la. Yabona. Kahle nje usisi Ndoni lapha sekhulumile kuningi akakhulumile bafethu. Kodwa nje iqinisweni lonke umhlaba ubolile. Noma ngeke ngithi umhlaba ubolile cause angwazi amanye amazwe. Kodwa iSouth Africa ibolile. Ibolile iSouth Africa nje iyona. Ingaboliswa yithi kuphela Zakhamizi. Iboliswa nangabanye abantu abafikayo. Ingaboliswa futhi kahle nje iSouth Africa indlela ebole ngayo. Angiboni ukuthi kusengalunga. Yebo kuyithemba lilahlwa kodwa angiboni ukuthi kusengalunga. Ngiyabona lento ayikhulumayo my sister lapha ukuthi izingane even ijola sasabutho. Uqinisile yabona uthena ngabe thinta ukuthi even umakhelwane unayo i-right ukuthi ungathetha enganeni. Mina ngikhula okay ngakungashawa umunye umkhulu wayehamba ngehashi engishayela ukuthi inkomo angivimbanga ngani engasize zakithi. Wangishaya lo mkhulu kodwa namhlanje ngisasho ngithi hayi cha umkhulu wayengifaka endleleni. Angaze ngithi umkhulu wayebheda umkhulu konjani. Kodwa ngabona ukuthi ekugcineni wayengifaka endleleni. Wayengifundisa okuright. Into engiyibukayo ukuhamba kwesikhathi lokubheda okukhona kuthina njengoba sikhula. Lokubheda okukhona kuthina njengoba sikhula. Kusho ukuthi mhlambe eminyakeni ezayo kukhona ukubheda okungenhla kakhulu okusazovela. Angazi noma understand indlela. Ngizwa kahle mina Sefisa. Yeah, siyaku-understand. Yeah. Nje bafethu ukugoqa nje amagama ami. iSouth Africa ibolile siyama South Africans. Akukho sisazokushintsha. Ngoba sekuvele umlilo usubhebhethekile. Kunzima ukucisha umlilo ongawuboni nanokuthi uqhamuka ngapi uya ngapi. Kodwa ubona ngoba naku uthe nawuthi uyaqhamuka nanku umlilo usuphambi kwamehlo akho. Angibonga. Thank you Mabizo. King K. Ninjani bafethu? Sharp Siyaphila. Ngiyawasekela amagama akabafo lawa akhulumayo but into eshaya kakhulu ukuthi sikhuliswe kanjani. Nakho lokho kuyaba umthelele ukukhuliswa ngoba umuntu mangakhulisekanga kahle noma ekhuliseke kahle sometimes kuyenzeka eqe imiyalelo yabazali. Uma eqe imiyalelo yabazali kuba khona ukuyisola. Yingakho nje kubalekile ukuthi abantwana bethu sibaleyale sibatshele umuntu uma kwenzeka efohla uma impilo imshaya asho ukuthi umama wangikhuza ubaba wangikhuza. Kodwa uma ungamkhuzanga vele lokho konke lokho uzokuthatha kuphose kuwe. Nje khuluma ubafo kakhulu into eshayile nani constitution ifavor kakhulu abantwana kunathi thina abazali. Abantwana bethu banamalungelo.
amaningi. Uyazi mina ngisafunda isikole ezimfo esho ukuthi kunomuntu amshayayo. Mina ngisafunda isikole ngangashawa 30 and angikaze ngifike ngicomplain ekhaya. Kunalokho ngazimisela kakhulu kunasekuqaleni ukuthi uyabona lento eyenzekile angifuni ngiphinde. Ngafika late ngashawa sathi sifika kwi-assembly ngashawa ngathi ngifike eklasini kwafuna i-homework ngashawa ngathi ngithi kwathiwa abakhulumayo ngathi uyabona namhlanje ilanga lami lokushawa-ke namhlanje. But angikaze ngife. Even neBhayibheli iyasho ingane ukuthi ishaye ngeke izife. Yabona nje uyabona indaba le democracy yona ne kwathamba umthetho iyo le lethe ukuthi izinto vele ma umthetho ungekho abantwana bethu vele bazoyewini. Siyathanda asithanda abelungu babashaya abantwana babo babashaya abantwana babo ngaze uzuzuma ngathi kanti ngathi bona baphila kwenye i-environment abayisebenzisi lento esiyisebenzisayo thina. Ngiyabonga nebafa. Shap, President. Thank you. Well, Sis Azande. Azande. Oh yes, hey, hi. Go it. Hey, Azande. Who's it? Hey, sure. All is well, guys. Sure. So, Bob Command, can I ask some questions? So, like me now personally, I respect you. I respect your honesty and like coming out to the public. Listen to this actually. Ngiyakuhlonipha futhi ngifuna ukuphisa lutho. Oh sure, because like I've never been to prison. I have no family members in prison. So like I just wanna ask, like, aren't the things that you see on a daily basis kind of traumatic for you to cope with? Azande, Yes? you only question, man. Yes, sir. Mdama, I think wonke umsebenzi ngokungesho lokubona kwami wonke umsebenzi traumatic mfethu. Nginokubona izinto amanesi anokudila nazo ebhedlela. Nginokubona izinto odokotela abanokudila nazo ebhedlela. Ngiyakubona like nowami umsebenzi utraumatic ngendlela yawo. Nginokubona amaphoyisa eSAPS exchange ama-bullets negebengu. So wonke umsebenzi utraumatic isihlalo. Okubalulekile ukuthi ngowami inkinga la ufika ube khona nomngane nami. Lento ngifuna ukuyicacisela abantu nje bebonke. I think ubuze kahle. Yabona owami umsebenzi yebo unabo ubungozi. But into i-general public ekumele i-understand ukuthi asisebenzi ngabantu abangaphilile ekhaya. Majority abantu abalapha bayaphila njengami nawe. Kufana nokuthi selokishini of some sort. Yabo? Mina okuhlukile ngami ukuthi ngi-interact nalabantu ngiphinde ngi-interact ne-public. But njengoba ngishilo wonke umsebenzi traumatic mfethu and unfortunately angeke sibe into eyodwa sonke. Siyadinga kodwa ukuthi sonke sibe iyo yonke into ekhona ngaphansi komthunzi welanga ukuze umhlaba urane ngendlela e-right. So yeah, to answer your question, ama-trauma siyawafeyisa njengawo wonke umsebenzi. Uphendulekile. Yes. I hope uphendulekile. Thank you. Can I also say ask another something question. because I want to go? Okay. Sure. Sis Abigail, yes.
Can I say something? Just because I want to go. I just want to urge I don't know if it's because they're not kids here, but to every parent who is here, please go and tell your kids, girl kids, they don't owe any man ukuthi babazalele. The only thing they should focus on building themselves. Bafunde, bahambe futhi baye ngaphandle bawona nama cultures. I can urge you to everyone whoever who needs help with umntanakhe going outside the country to go and work. I'm here. I can help those kids because they say the more uhlele ekhaya ungenzeli lutho, the devil takes over because you end up thinking of doing wrong things. But please, guys, go and fight for your kids. This thing that is happening is not good, because as it's painful because we even meet with other cultures and then we see how these people but when it comes to us it's difficult, which is our kids. In South Africa, I'm sorry, in all but I've never seen abantwana out of hand njengabantwana South Africa, with no plans, with no future, no nothing. So before I go, I'm saying to every mother who is here, go tell your child there is no need to give birth to umntwana for a man. There is no, I'm 32 years, I don't have a kid. I don't owe anyone a kid. There is no need for that. Normally, they usually call me good thing heartless, but I just speak the facts. It is what it is. Thank you so much. So, navigate. Poti. Sunborn. Siyaphila Poti ninjani? Siyabonga nje ngokwamukeleka bafowethu. Siyabonga kakhulu. Siyayibonga i-content yakho Nkomondi. Mina ke uyibaba uNkomondi ngi-ex offender. Ngiye ngabona I'm still signing bafethu ngisasayina but ukuya kwami into that place I was working for a community crime prevention group and kwinto engayiqhini, so nginokulalela nje kakhulu ama-comment akho i-content yakho ngizwe nembono yakho ngiyilalela. Izinto nje in fact ojwayele ukukhuluma ngazo ziyiqiniso. Siphila esikhathini la khona into ebhedayo ithathwe iturnwe into be fashionable, which is really not right at all. As I got incarcerated for a community crime prevention group, I was one of those people who were supposed to be injured or killed in jail ngaphakathi ejele nabanye abafuthi ababili sasiboshwe na because i-territorial including. So ngiyakuthanda mawuthi it's not everyone oya ejele ngoba kuthi ngempela kusuke kuyinhloso icala ngokulingubo olingene ngithandile emotion la because the whole community was behind us sinike support and ngithi mina umuntu ozobuka mina mesebuka ne-content yami akunzima ukuthi ekwazi ukufunda ijele ngami ngoba I don't portray ijele. Why? Because since I went to jail, I've been incarcerated or in prison for 5 years. The whole community has been behind my back. Ungilekelela, ungisiza, noma usisiza ngenxa yokwazi iqiniso bese liphila emphakathini nako ukuthi phela icala ngokulingubo olingene. So when siphuma nami ngashaya amahloni ngafikelwa ngisho na izinyembezi ukubuka ukuthi sometimes ukuhlonipha abantu mase ba honest phambi kwabo. Ezinye zezinto ziyothuma zenzeka kubonakala ukuthi ngempela these things were meant to ukuthi zenzeke. So ngisho ngithi mina kukunzima ngempela ukuthi umuntu ngingakwazi mina ukuthi ebuke mina uma sebona ukuthi ejele kunjani. So having abantu abafana njengani ukwazi ukuthatha into engaphakathi ejele bayikhiphela ngaphandle ngoba mina bengingayichaza but umuntu mayeya kwi-profile yami ebona amavideo umuntu oqhamuke ejele ekune-jubilation engaka leyo nto ifenda isithombe esibi khokho some sort of siyabonga kakhulu nje nayo le content ngiyacanga ukuthi izosifisela abantwana abaningi. Sekuba abazali
abazali awayisho ukuthi mhlambe singaba nayo lento yokuthi ukuphucuzeka siphucuzeke kakhulu to an extent that we are even afraid ukuthethisa abantwana. I know ukuthi ke indaba zokushaya abantwana izinto esezava lezo, kodwa I do believe mina personally, this is my personal point of view, ukuthi ukushaya umntwana kusho ukumakha, but kodwa nakhona ukumshaya akube ngendlela. Le mpucuzeko le esesinayo iyona ebuyisonele kakhulu abantwana. Asileke sikhulisa okhehla no gelgel uyabona lona. So mase phumela la emhlabeni afika ajwayele kabi umhlaba, igcina impilo isibaphosela lapha ejele. Asibonge kakhulu mfethu. Salute Mehoti, salute Brian. Matumale. Hayi, Swazi Dlamini, with Swazi, siswazi. Hello, siswazi. Okay, Matumale ngelo phethu siswazi ngazathi akekho duzane phone. Ngibonani Nkosi yami. Ngixolise nje Nkosi yami ukweqa nangu ujama kaSijadu lapha naye nibese ngithoba nami. Mhlonishwa ngoba abantu baningi akwengisheshe. Mina nguDumsane ngwakaNgcobo. Kwelakithi kusenyanyado. Ngithanda ukubonga bhuti wami. Umsebenzi owenzile mkhulu kakhulu bhuti wami angeke wazi njengamanje. Ngale mhlambe siqhelelene kakhulu kodwa abafowethu uma sithanda iqiniso lento ikhulunywa ubhuti iqiniso kunjengamanje nje bhuti wami emva kwayizolo umama wasekhaya bamthathele imoto abantu ade nayo yi1 owesilisa omakhelwane kade ephumile enkathi bebanjwa bebabili bebantu besifazane udutshuliwe lo muntu lo usesibhedlela ulwela impilo yakhe njengoba sikhuluma umuntu ongayazi le pain ukuthi kube nomthandazo ku-age ukuthi impilo yomuntu isengcupheni ngoba inhlavu igijime ephashini lomuntu iphapheliwana lisebenzi kuningi okwenzeka kulo muntu njengamanje. You understand? Lo muntu osaqhubeka ajabulele yena ukuthi uhamba ngale moto, ajabulele yena ukuthi ubizwa ngesikhokho, kodwa empilo egameni lakhe kunabantu abalele phansi, kunabantu abahlukane nemndeni yabo. Uyakubona nto uyokulwisa bhuti uNkomondo uyokulwisa lo muntu lo ngoba kahle yena usewafa, angeke ubulala ungakazi ufe. Mina ngiyaye ngisho njalo ngithi mina umeke uthatha ukuthi ufe kuqala kuzubulala. Ume ukuthi sina sesafa bhuti uNkomondo uzobona ukuthi sikulwise la, futhi uzobona ukuthi uthola amagama izinsongelo, lokho kube kukutshela ukuthi abantu abaningi bayaphila kodwa sebafa. Iqiniso nje limele mntaka baba ngoba akekho umuntu ozovuma ukuthi umuntu abhost yakhuluma amagama kepha ebe andlalela ngabafowabo noma begazi lakubo. Into eningi igebengu ezizenza kwabanye abantu angeke ivume ukuthi zenziwe emakubo. Abakuphi ke labantu laba bona okufanele ukuthi bahijackwe, abakuphi labantu okuzofanele ukuthi bona babanjwe ngenkani kwenziwe lento kubo besifazane, abakuphi labantwana laba abancane ozofanele ukuthi bazalelwe bona ukuthi bebefuna iziqu zomzimba baxebile kubo. Ekugcineni umuntu beseze ezovula live azoconfessa kube nama like agijima koma 100,000 kube ngazi ukuthi manje lo muntu useyimaster lapha ngaphakathi wondliwa yibi imali yalabantu laba abahlukumezekile. Akekho umuntu ngempela okufana aphume kule ndaba azishaya isifuba ngempela emhlonishwa wami, ngaphandle mhlambe komuntu mhlambe wengene ongenhloso noma ngephutha impilo inamaphuthayo. Ngiyakwazi lokho kodwa kube besineqiniso bhuti wami, beselihlonipha igama lakho futhi nestate bekufanele ukuthi sikufakazele uma ukuthi uhulumeni wethu uhamba ngeqiniso, kodwa ukuthi ke sesazalwe ezweni lamanga
uzothola zona iy'nsongo, uyabona, ngoba vele sesafa. Ngiyabonga mhlonishwa. Salute, Papa. Sis Bully, oh, Sis Swazi, are you back? Angena omunye bafethu. Yeah, bhuti wami right sasekhona. Oh, abengithi nje good 19. My last word would be ngicela singapheleli kuma live abantu abamnyama. Let's branch out and implement into esizikhulumayo la. Asihambeni sizi implemente lapho ukhona. Get involved kuma community works. Teach abantwana. Okay. Bengifuna Bengifuna ukusho kwami ne. Sure, guys. Oh. Bengifuna ukusho lana ukuthi naseqinisweni ne amadoda awekho manje, like istandard sendoda nje siwile kakhulu. Yabo. Manje ngathi esikhathini leso sifana nokuthi khona abafana uthola umfana ona 50 uthola umfana ona 45. Yabo, masibabhekile as a society sidayo la amadoda esinawo kule strata sethu, but mawuzubheka ama behaviors ne quality ne standard uyabona ukuthi angeke mfethu. Uyabo, like kuba khona into eyenzakalayo ukuthi kune difference between ukuthanda nokumosha nokuspoil umntanakho. Khona abanye abantu abakhule becabanga ukuthi bayathandwa, nabo mama babo bethi bayabathanda abantwana babo, to a point yokuthi kugcine kwashota izinto eziningi kakhulu ukuthi lo muntu masakana sekafika ku-age yokuthi fanele manje aphume ayozimela awakho umuzi abe right, akanawo ama-quality mele abe nawo for ukuthi abe indoda, akwazi ukuthi amele lakhe ikhaya. That's why ubona kuba nama-situation of ukuthi umuntu uyamithisa akhulelise la akhulelise khona bese uyabaleka. Makabaleka uyakukhombisa ukuthi yena akekho ready for whatever is about to happen after amithisile. Akanawo ama-tools, akanayo imfundiso, akazi ukuthi fanele alindele ini. Manje into ayibonayo mayethiwa umuntu akukhulelwe kuye kuyamthusa, sekayabaleka, lento seyiperpetuate ama-single mother nento ezinjalo. Nabo abogeli banama-problems wabo, mara mina ngizokhulumela like esayidini lethu ezamadoda ukuthi ziningi izinto ezishotayo kithi ekumele sibe nazo for ukuthi sikwazi ukuthi sizibize ngamadoda. Uyabo, kufana nabafana manje abancane abafundayo high school, instead of ukuthi babukele kubobhuti babo abantu abaphambi kwabo abahlala estradeni sabo nabo bodwa, ababoni isithombe esihle ngokuthi kufanele bona uma bekhula bafane nobhuti ubani or umalume lo wa next door, cause lo malume wa next door naye uchange abogele every day, ugijimisa indaba zokuphuza every weekend. Like uyabona ukuthi akuna yini lento le, like abakhona ukubheka. Uyabo, akuna role model yashoda. Yabo, and ima ukhuluma naye umuntu wakhona nokuhlala singamajita marozozo ingxoxo zakhona ezikhulunywa lana kuvunyana nesicathulo esisha, kuvunyana ngokuthi mina nginabogela abayi5. Uyabo, ama conversation akhona awakhi. So leyo yabonisa ine standard endoda esithi sinaso. So lento leyo uma ungathatha lo mfana lo ona 45 bese expect ukuthi abe ubaba wekhaya, vele kuzomhlakala kulelo khaya, kuzoba nama-gender based, kuzoba nama-abuse, kuzoba nezinto ezibhayi zizokuhamba home, because lo muntu nakabona nge-payday instead of ukuthi acabanga ama-responsibilities wasekhaya, ucabanga ukuyophuza, ucabanga ufonela amajida nge-Friday yakhona sambeni siyophuza bafethu, asiluleni kabo bani solanduzi bani. Uyabona ukuthi akana accountability, akana responsibility, akana standings. Yo, exit. Yeah. So I'm agreeing nalento loyishoyo, cause like, so la where I live in like a middle class area here, Westville North. So like there's this guy, my neighbor.
This guy is 35 and usahlala nabazali bakhe. So like into isho ngi-understand because like my friends who hang out with him, like they look up to him, but like this guy, the thing is that he's also giving these kids lean. Lean is like maybe sangani location in nigga type of stuff. And like I don't mess with that stuff. So like my parents told me to distance myself from that guy, and like that guy's been to prison. Like why is he with his feet? So like, so what advice would you give me to like make new friends? Because like these guys are like Yeah, ngiyakuzwa mina, but into eyenzakalayo yazi kwenzakalani wena uthi mina angeke ngikwazi ukuthi ngithi mina avoid this unga-avoid ezinye izinto, because ukuba indoda ekuqaleni mfana kuya nge-maturity yakho, akuna age, uyabo ihamba lakho ma wena uyi-1 ungumuntu onjani before ube ebantwini, before uba nama-chance, what type of a person are you, yabo iqala lapho. Manje ma ungibuza usho ukuthi ukhonile ukuzidistance from this guy, it means now you have something, you still have a compass, usasegrade, you understand? So the best thing you can do, distance yourself from ama settings angekho beneficial to wena, like indaba zokuye yini, indaba ezokuya ezithi ba yeah. Awuthi ngiyiphuthume lensizwa nje real quick. Yeah, ngithi kuyingenelela nje kulo mbuzo ubuzayo. We bafo lalela mfowethu, ekuthenini abantu ozwana nabo benzani, lento ayikho ngabo, ingawe ukuthi wena ufuna ube yiphi ihlobo lendoda, yabo. So izinto ezenziwa abantu eduze kwakho wena yenza sure ukuthi azingaku-influence, because uma useyindoda e-influencewa izinto ezenzekayo around yona, hayi ngeke bafo isipana sakho siyaxeka, yabo. Because uma uzodecide, yabo mfowethu, ngizokutshela nje iqiniso, mina ngikhule nabafowethu and baningi mfowethu bangena abaphuma ejele, abanye basesemajele nanamanje, kodwa I took a decision yokuthi kuzomela ngenze lokhu bona abahlulekayo ukwenza, ukuthi bamele impilo zabo bayishintshe, yabo. So uma uthatha yabo isinqumo mfethu osithathayo ngempilo yakho, sithathe bese ungabheki emuva, uhamba nje straight mfethu ukuthi okay, ngifuna ukuthi ngivuse ikhaya, ngifuna ukuba nowami umuzi, ngifuna ukuba nomfazi, ngifuna yabo source of income stable mfethu, ama streams of income ahlukahlukene. Because for the fact ukuthi una 35 usancela kuma wakho, usancela kubaba wakho, that's a problem on its own. True. Yabo. Yabona mfethu ichwanele nyoka mfethu liyaphuma liyayibonela. But angisho ukuthi uma abazali bekwazi ukukusiza mfowethu ungalithatha usizo lapho, abakusize phezukwento osuke uyiphethe. Because once waqala wayindoda encethezayo, uyohleli uba nezinkinga, because uyokuhleli ukubona lokho as i-opportunity yokuthi hayi kumele ngincetheze ukuze ngikwazi ukuthola into ethile, kanti yonke thina mfethu into esinayo siyiqala from scratch. And uma kukanjalo ama decisions owathathayo nomuntu izinto zakhe oyithola ngesilver platter akufani bafo. So all in all bafo engikushoyo, yabona nje lo muntu odlincika mfowethu angeke ngiyishuga coat lonto, udoti nje lowo. Phuma uphele nje lapho, phuma uphele lapho mfowethu. Yazi uTroy kunjani? Ya ngiyaphila mfowethu.
Asibonge good evening everyone ku panel. Nami ngixolise sengivele ngagulukudela ngaphosela. Hayi asibulise nje bhuti ngesimilo. Singabantu kunama test esiwabhala empilweni bhuti wami. And